Sanibonani South Africa yonke ngiyanibingelela. Bingelela nonke. Amen lathi Nazareth wasifela sonke wafela nawe wakufela. Nami wangifela. Ngibingelele abasegoli konyama kayipheli kuphela amazinyo endoda. Ngibingelela abaseThekwini yonke indawo ngiyaphinda ngiyanibingelela. Okokuqala ngidlulisa umyalezo. Ngolesihlanu Friday siyitholile indawo bafowethu lapha eThekwini. Iposting ngizoyiposta nje manje. Umgwaqo o indawo it's a Durban Music School. Diakhona. I think angazi noma umgwaqo noma ikhona. But iseThekwini. Ila sobe sesisontela khona manje. Sobe sesisontela lapho manje. The other thing, ngiyazi ngiyaphazamisana endlini kubuka iTV. Sekuthwiliwe sekulindwe mina. Ngiyaphazamisa ngizothatha nje 5 minutes lo live wami. Just 5 minutes ngiyamqedile. Guys, nanku umyalezo ophuthuma ngendlela eyisimanga. Uyaphuthuma and share this, share. If you share to 10 people, you will be blessed. And ngizobona ukuthi awukho stingy futhi you are sharing the right information. This is very, very urgent. Urgent ngendlela eyisimanga. Uyaphuthuma. Bonke abantu akade bebhizi bevota. Ngicela nifane nami. Since from day number 1. Ngangimi ngonyawo lodwa futhi ngisalutha ngithi lento siyabonga into abayenze kakhulu kanje benzele izinyanga. Manje ngathi Themba ubulala isibindi uyabulala isibindi uyaphilisa. Ngaqunga isibindi ngathi akwazi okwakhuluphalisa ingulube namasazi ukuthi kuyenzakala kanjani. Into esayenza kwathiwa kuyavotwa saphusha abantu ukuthi akuvotwe. Uma bewuvota ka100 ngosuku ngicela uvote ka10 manje. Kukhona into engayiboni kahle la. Khona ukushaya amanzi. Angisho kabi kodwa khona into engayiboni kahle enga-edapi. Kwi-meeting kade ikhona kuhleli phansi kubanje meeting. Inkinga ukuthi isisuke yaba nepolitic phakathi lento. Manje isiba nepolitic phakathi kwaqhamuka kumina sekuthiwa no Khehlelezi lento sicela ukuyihlehlisa ihlehle ngo2 weeks. Ngathi mina ngeke isahlehla ngoba egcineni sabantu kunamagama ethu la. Sinama brand. I-bridge of trust izophuka phakathi kwethu nabalandeli bethu. So ningayihlehlisi. Bahamba bathi sizobuya kuwe Khehlelezi sikutshela ukuthi kwenzakalani. Into eyenzakalile bengiloye ngimonithile ke lento. Into eyenzakalile ngithe ngekho phandle kwezwe le ngafona. Naphela ngifihli ngisho njengoba kunjalo. Ngafonela omunye weyikhulu zakhona kulento. Mangifona ngifonela omunye weyikhulu zalento wa-answer phone umuntu engasangazi, umuntu onginika impendulo engazi understand. Kuthe kusenjalo ngase ngithi no man. Ngicela ukuthi ninginika ama-answer right because ngiphushwa abantu bafuna ukwazi ukuthi amatikiti atholakala nini. Bear in mind kunabantu abasuka eCape Town, kunabantu abasuka eGoli, kunabantu abasuka eMpumalanga, all over baze kule event.
So uma nithi izohlehla musani ukuyicabangela nina nodwa, cabangelani nabantu okumele basuke, of which abase Cape Town kumele basuke kusasa. It's a Thursday kusasa ne? Thursday kusasa. Nithini ngalabo bantu? Bayale. Ngase ngithi no bafowethu. Angcono nilwe nami ke manje. La sizinyanga into ezosala yenzeka izimpi zodwa. Ngathi ngithi ngiyahosha. Inkinga engiyitholile ngithola ukuthi no. Into eyiningi izinyanga eziningi seziyaphuma kulento. Ziphuma ngoba bezwa ubuhlungu mabebona iconvoy engayenze eThekwini ngakhipha imoto zami eziningi zagcwala iTheku zenza iconvoy ngihamba nami ngithi ngiyakhankasa. Eziningi zabuya sezithi ziyaphuma. Bathi bayaphuma kwathiwa ningaphumi baqala bagxeka. Kwathiwa lento ama-sponsor amaningi ahlehla. But with all due respect, ukuze next time abantu bangadlali ngegama lobunyanga noma bangadlali ngama-fans abalandeli bethu, bafowethu ngizokusho lokhu iqiniso futhi ngiyokufela lokhu futhi ngiyolifela iqiniso. Ngoba ekugcineni bonke labantu abavotile bavotela, ingabe uvotela umzimba okhalimali, ingabe uvotela uMabalengwe, ingabe uvotela uKhehlelezi, uGogo Skhotheni, uGogo Maweni, uDr Zuma, uDr Zulu, noma kuthiwa bevotela bani. Ekugcineni igama lobunyanga lichaphazekile futhi lidlalisiwe. Ekugcineni kunabantu abazohamba bayodla imali bedla ngegama lethu lobunyanga. Uma lento ike yahlehla, mina kukhona abantu asebengitshelile i-information ilekhile ukuthi lento mayihlehla ngeke ihlehle kahle kuyobe sekuyindlela ukuthi kuhanjwe imali ihambile, ukhohliwe ngayo yonke lento abantu abavote ngayo. Imali le kuvotwe ngayo. Nine right yonke yokuthi nihambe niyovula icala. Maniqeda kuvula icala nigijime. Wonke umuntu ovotile one-proof agijime aye ka-Vodacom, athathe ummeli atshela ummeli ukuthi agijime aye ka-Vodacom, kuyofrizwa leya mali ka-Vodacom before ireleasewe, ngoba imali zabantu lezi ezifakwe la. Ngibhlungu ngalento engiyishoyo. I know ukuthi the owner of the event is watching right now. They've been communicating with me, but iqiniso mfowethu naye mayibuka lento kumele silimele. Kunabantu laba silandelayo day and night abangasifela ebusuku noma silele. Abantu imali zabo abavote ngazo. Kunabantu kusasa abazobuya bathuke Khehlelezi, bathuke bani bathi nisiqolile Khehlelezi usiqolile in. So manje you have all the right to go and open a case yokuthi sifrodiwe imali zethu. Kuthiwa i-event ngomhlaka 30. Kodwa i-event iqhamuke ingasekho. That's only if, ngoba ngithe mina nine option A1 manje ukuthi le event ihlanganiswe nale yango Friday ezoyenzeka Friday ezobe vele ikhona eMabhida. Ngcono ihlanganiswe. Mayingahlanganiswanga nine right ukuthi la ukhona abavula icase ye fraud nisiphushele leyo nto. We will make sure that we get the attorneys to push that. Bese nibatshela ukuthi ka Vodacom agijime kuyofrizwa leya mali ingareleasewa singakayitholi impendulo. So engikushoyo ningangizwa kabi bafowethu, angisho ukuthi into yakhona ayikho, but bagcine bethi bazobuya kimi. Sisalinde bona ukuthi babuye, but nathi to be on a safe side ukuze abantu bafunde ukuthi akudlalele emagameni ethu. Ake nenze kanjalo bafowethu, la ukhona mawuzazi ukuthi wavota ngemali yakho eningi, go and open icase ye fraud. Ufrodiwe, then mawusuka lapho ummeli nimphusha ukuthi noma abaseshi babhalele uVodacom bafreeze leya mali ukuthi imali ingareleasewa to the owner of the event, whoever oyiregistile ingareleasewa kuyena. Ngoba nathi sibhlungu, especially me ngibhlungu kakhulu because I've been fighting for them. These people ngabalwela ngathi let's give them a chance because we'll never know. Kade nathi sasifisa ukuthi sibe nama awards izinyanga, but ekugcineni sekuzoqhamuka abantu bedlala ngathi kanje. So silindileke ukuthi i-event iba khona ngoLwesihlanu, mayingabi khona ngoLwesihlanu
if siyatshelwa ukuthi event ihlehlile next of next week, no. And futhi ningavoti because ukhona umduxulu uthi attorneys cost a lot of money. Don't worry about the attorneys. Masuvulile case, bring that case number. Nginommeli mina, nginabameli. They will take the matter up. They are very strong. Don't worry about that, guys. Igama leni edlalisekile yimali zeni. What I need is ama case number, amacala avuliwe. We will push this thing. Usulivulile icala, emaila ekagugu.le215@gmail.com. ekagugu.le215@gmail.com. U-email case number negama lakho nesibongo nenamba yakho. Ngizonika ummeli abameli bazokuthinta back bayithathe the matter. Bazoyithatha. So ngicela ukuthi wonke umuntu olokhuzile balokhuzana bangenzele leyo nto ngokusheshsha, ngoba sikhathele abantu abafika bazosichaphaza. I know ukuthi these people are watching, but ke hayi kabi. Angicela ukuthi ungakhulumi ngegama lomunye umuntu wayeshila uzibani. No. Singakhulumi ngegama lomunye umuntu. Ufunda ukuthi mawula awuthi futhi lo wayeshilo ubhaka ngemblog. Ake sifundeni ukuthi mawula ku Facebook page kaKhehlelezi awukumention igama lomunye umuntu, because loyo muntu uyibrand naye. We don't talk amagama abantu la. Sifocusa ku Khehlelezi. Mawukuthi ungene ngemistake kaKhehlelezi, phuma nje kamnandi futhi. Uyiphumele kamnandi, ungakhulumi ngegama lomunye umuntu la. Ngiyanicela, it's either ubani ungizwe ubani, because once you do that ngizokublock nje ngikukhiphe futhi. So nansi into ngiyanibikela ukuthi ngicela ningaloko nivota imani ngokuvota. Especially sikhona Friday and Saturday, it's 35% off. Nako futhi bengaqondile ukwenza special, sengisenza ngoba ngixolisa inhliziyo zabalandeli bami. Especially kuwo wonke amakhemisi kaKhehlelezi 35%. Uma uthenge izinto zika more than 7,000 rand, mawuspende more than 7,000 rand, uzothola indumandumane oil, uzoyithola ngo-1.5. Lega 5,000 uzoyithola ngo-1.5. Especially sikhona Friday and Saturday. Ngicela le video ni forward ku TikTok, ni forward kuma groups yonke indawo, because abantu they are still voting. Ngicela ni forward lento. Ngiyacela. Friday kunenkonzo ezoqala ngo6, siyayivula indawo eThekwini 6 kuyoshaya u10 ebusuku. Friday eThekwini laphana eDurban, ufake ku navigator uthi Durban Music School. Isidayi khona I think umgwaqo lo, but sizonisendela ipost nizoyibona inkonzo elapha. Nginayo shop esekhona Ilof and Commissioner, especially si Friday and Saturday. uNkulunkulu anibusise, and thank you. Before siqhubeke siye phambili, ngibonga kokuqala ngokuthi since waba ku Facebook page wami uyangihlonipha. Ngibonga ukuthi before ubhala into uyabheka ukuthi into isuke izomphatha kanjani omunye umuntu. Ngibonga irespect whoever olana o respecta i-Facebook page yami. Ngibonge futhi ngokuthi uqhubeke ulandele imithetho yalana ethi asikhulumi ngabanye abantu, asibagxeki futhi abanye abantu, sikhuluma ngento yala, siyakhana, siyaphambili. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise. Thank you for your respect. Mina umuhlonipha la usuke ungikhombisa ukuthi umndeni ophuma kuona unjani. I-email address ithi i-address ithi 21 Diakonia Avenue, Deakonia eThekwini. Ngo6 siyavula, uzobe kushubile 6 ntambama kuzoshaya u10 ebusuku. Ngesonto futhi siyakhonza futhi khona eThekwini. Sonke nasiyeni khona. I-email address ithi ekagugu.le215@gmail.com. ekagugu.le215@gmail.com.
ithi into yami hayi ukuthi nivuka niyovula icala makukuthi ukuthi ngomhlaka Friday le event ayikho, Friday ayikho, ngicela sihambeni siyofaka amacala nisenda ama case number nama number nayo yonke into. I've got a lawyer emile because they need to refund imali zenu. They need to refund you back your money. Number 2, abantu abenze lento kumele bajeze ngokudlala ngani. Kunabantu asesikhuluma abathenge ama-ticket e-flight, kunabantu abathenga ama-ticket ebus. But laba ade bezosuka eCape Town nakuphi ngicela guys ningabe sajika. Wozani sine big Sunday, sine service enkulu ngoFriday engifuna sizoyivula sonke, sizovula inkonzo sonkeni. Wozani bafowethu ningabe sabuyele emuva. I-website kaKhehlelezi ithi www.drk UK wakhona it's kayonline.co.za www.drkayonline.co.za. Ngiphinde futhi ngiyasho bafowethu ngibonga ukungihlonipha kwenu, ngibonga inhlonipho eninginika yona, ngibonga irespect eninginika yona, especially laba engibabonayo sebenani nama flag okusho ukuthi ita ama regular abantu abangilandelayo bayayazi irespect esifunayo la ekhaya. You don't talk about other people's name. Ngimdala ngiyibrand, asiphendula izinto ezimbi. Umuntu mayisithuka simphenduli, siyazama ukuthi simdiscipline. Awuthukani, awukhuluma izinto ezibheke eceleni. Language yakho uyayiminda, sikhombisa ukuthi we are grown ups, siyazazi izinto. uNkulunkulu anibusise, and let's hope wonke umuntu uyayishare le video. Uyishare ku TikTok, uyishare ku Google. Ofuna ukuzobona uKhehlelezi ngoFriday ngizobe ngikhona eThekwini, ngisebenzele eThekwini, nango Saturday ngizobe ngisebenzele eThekwini. Angafona enambeni ethi 071 130 7808. Kanti ke futhi the same number you can also forward me i-case number namagama akho, sibone ukuthi ummeli uyakuthinta back. Sifuna ukuthi umuntu whoever oyenze lento kube nesifundo sokuthi you don't play ngabantu, awudlalele inyangeni. Mina nganitshela into eyi-1 ngathi no matter izinyanga zingizonda zimzonda uKhehlelezi, not even one inyanga engizonda ngisho yake yangithuka leyo nyanga yakhuluma kambi ngami, ayikho neyodwa eniyozwa futhi kuthiwa ngiyayizonda, ayikho neyodwa futhi inyanga eniyozwa ngiyikhuluma kambi noma ngiyigudla kanje ngiyikhuluma kambi ngenza ngathi ngenza isampuli kanti ngikhuluma kambi ngayo. Never, you'll never hear me doing that. I always mind my business, and if it means I need to protect them, ngibalwele, I will do that, of which ngizoyenza futhi leyo nto. Ngizolwa njengoba ngeke ngayilwela lento ukuthi makukuthi iqiniso ayenzeke, because it's a good thing ukubona inyanga zakithi zithuthu 7808 not 01. Ngcebo Mpongose kuba 0711307808 sis. Ngiyabonga kakhulu. So don't worry mawubona kufanele one bheka ingqondo maturity ukuthi lo muntu is he or she matured enough. Number 2, uthwasephi, buyele ku background yakhe emuva, wathwasaphi kahle kahle lo msebenzi othi wobunyanga wabuthola ngoba kwenzeka ukuthi omunye uthi uyinyanga kanti ubuthole emgwaqweni, or uthi uyinyanga kanti uya enjoya nje lento yobuthunya, or uyinyanga kanti usebenzisa igama lobunyanga ukugebenga abantu. So yonke le nto kufanele niyibheke nani ikwakhela esinye isithombe mawumbona omunye umuntu ebhize ekhuluma izinto ngomunye umuntu noma ekhuluma kambi ngomunye umuntu. Because if ngifika la mina ku Facebook ngikhuluma kambi ngomunye umuntu, kumele ngicabange 1, loyo muntu unezingane ezibukayo, ubaba wakhe ehlambalazo. Number 2, lo muntu unomfazi obukayo, ubaba wakhe ehlamba, umkhwenyana wakhe kukhulunywa izinto ezingakho right ngaye. Number 3, kumele ngimbuke lo muntu ukuthi umdala ungaka, right yini, ukhulele kweyiphi family, njengoba ethi inyanga indawo atholakala kuzona, i-history yakhe ithini, zonke lezo zinto it also counts. Enye number yami ithi 072 1234 9976. Ngiyabonga. uNkulunkulu anibusise. Amen. Let's share this.